Lila, ngiyamthanda uVikrant futhi naye uyangithanda. Lila ngila. Rivati. Wenzani? Khohlwa lokho. Linjani ikhekhe? Hayibo Lila wenzani? Lila ngidinga ukulihambisa leli khekhe. Rivati. Ungalenzi ikhekhe elisha. Kodwa hayi leli, kumele ngilihambise leli uma lonakala kuzoba inkinga enkulu. Rivati. Uma limosheka ikhekhe, ungenze linye. Kodwa mengimosheka impilo yakho, inkinga enkulu leyo. Zaba zonke lezipho. Lakshmi uhlezi ufika nesiphethe wena. Lezi zipho lezi ezikhombisa kuhle. Angithi AJ? Kungani ngizokunika izipho? Alukho lwenzile ukuzoyithola. Lezi zipho ziyakomunye umuntu. Sifakene emotweni. Thina? Ngokusheshsha. Kulungile. Kwenzakalani lapha? Yazi ngesikhathi ngiyazibuza ukuthi ngabe singabafazi balendle noma nje siyizinceko. Ngisho noHitler omncane uthola kunakekela okungcono kabi kunathi. Hayibo, Lila. Kwenze njani? Kungani ungibiza lapha ngokukhulu ukuphuthuma? Rivati mtshele. Hey mthethise lona. Mhlambi lo wakudingayo ukuze abone iphutha lakhe. Iyehlisa umoya Lila. Anisho ke, ingabe ukhona ozongitshela ukuthi kwenzakalani lapha? Rivati. Sanda ngabe ukhalelani manje? Bamba la sula nanzinyembezi. Hey! Wanele lo mdlalo wakho manje. Rivati mtshele. Akaphuma phela empeleni yakho futhi angaphinda abuye. Ngobani? Kungani kufanele ngikwenze lokho? Ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwaRivati mina. Uma Rivati engekho impilo nami ekho into engayenza futhi angifuni ukuphila mina. Ngimthanda ngempela mina uRivati futhi nje. Uyamthanda? Ngempela? Wena wabona amaphutha akho. Awunamahloni nje. Udlala ngodadewethu futhi awukuboni lokho. Awunalungelo lokudlala ngempilo kaRivati kanjena. Sando sami. Hey! Kwanele. Ungalokwenza ubuso bakho ngathi uyisono futhi umsulwa. Ucabanga ukuthi udlala ngobani ngempela wena? Mnumzane wenzani? Mnumzane uhlonipheke kakhulu wena. Kodwa unolwazi oluningi kunami. Sikuphazamise kakhulu. Ngiyaxolisa. Kini nonke into ebaluleke kakhulu ukuhlonipha. Lokho kushicilele ephephandabeni sekuvele kwalimaza ukuhlonipha kwakho kakhulu. Ngiyaxolisa ngalokho. Ngiyakholwa ukuthi ungixolele. Ngilethele izipho ezithize. Vishwa. Ngiyaqonda ukuthi ubuhlungu obudalwe yilezipho. Angeke ngakulungisa. Ngizokhipha istatement esiveza ukuxolisa kuwe ephephandabeni lakusasa. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.